Isaiah 55 verse 6 and 7 phela. Isaiah 55 verse number 6 no 7. Mfuleni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Verse number 7. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngiyabonga. Ngicela sigebisa amakhanda. Baba ngiyathandaza. Ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga usuku osiphe lona namhlanje. Baba ngiyathandaza uNkulunkulu othophilayo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithandazela ukuba uvule ingqondo zethu, inhliziyo zethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sofunda lana ke bazalwane, lithi iBhayibheli Isaiah uyabhala, umprofeti Isaiah uthi mfuneni uJehova esenokutholakala. Kuyinkonzo yabantu abasha ngithola kuthiwa ethi umprofeti ucela ngikhulume nabantu abasha ngesonto. Ngathandaza ngicela ukwambulela ivesi ke. Hayi lento kwambulela ngathi kwambulela abefundisi kuphela. Ngathandaza nothi ivesi alifiki. Hayi. Sibonga yena umoya kaNkulunkulu lona. Owehlele kumina izolo ngaze ngakuthola. Haleluya. Lana ke ngaphandle kokusho isikhathi umprofeti Isaiah uyabhala uthi mfuneni uJehova esenokutholakala. Haleluya. Nimbize eseseduzane. Haleluya. Ngithe mangithula ngilifunda ngicabanga ngilibuka leli vesi ngoba kusuku labantu abasha namhlanje. Haleluya. Asambe ane ngoba kusuku labantu abasha namhlanje. Haleluya. Ngithe mangibheka ngathi cha ake uNkulunkulu akhulume nabo ngalo leli vesi lanamuhla. Haleluya. Uthi umprofeti Isaiah asifuneni uNkulunkulu esenokutholakala. Haleluya. Abantu ke bamanje iyouth yanamuhla ingejile ivesi yayitshela ukuthi kuthiwa nakufunakala uNkulunkulu khulunywa nabantu abangakholwa kuphela. Haleluya. Kanti malithi iBhayibheli mfuneni uJehova esenokutholakala, alikhulumi nezoni kuphela. Nawe ungumkholwa uyamfuna uNkulunkulu. Haleluya. Umbuzo engizokunika wona ngoba uthi uyikholwa wena, wazi kanjani ukuthi umtholile uNkulunkulu? Lithi iBhayibheli mfuneni uJehova esenokutholakala, nimbize eseseduze. Haleluya. Bazalwane lana kuyenzeka ziningi indlela zokumfuna uNkulunkulu. Haleluya. Kuyenzeka ke abanye bethi bafuna uNkulunkulu ngendlela errong. Abanye abantu bafika la enkonzweni bethi bazofuna uNkulunkulu, kanti cha bazofuna izinto zoNkulunkulu mayinazi uNkulunkulu. Kuyenzeka ke emabandleni kufika abantu bethi bazofuna uMangweni, bazofuna uNkulunkulu, kanti cha bese ngokuzofuna amandla akhe mayinazeni. Lalela athi ukutshele ukufuna uNkulunkulu kusho ukuthi uyasacrifice ngempilo yakho. 1, usacrifice ngomndeni wakho. 2, ngoba amadimoni akhona ayasebenza angafika ekuhlasele ngenzeka noma yini nawe. Ukuthi uzofuna uNkulunkulu awufuni uNkulunkulu ngomoya neqiniso. Athi uJohane lebhala athi khulekani ngomoya neqiniso. Ngakhetha ivesi lithi iBhayibheli uthi uJohane lebhala athi uJesu wayekhuluma nowesifazane waseSamariya. Haleluya. Wathi wena unamadoda amangaki? Wathi owesifazane angisazi waphendula wathi uJesu lawa onawo othi unawo kwayona le eyodwa onayo akusiyo eyakho. Haleluya. Kunezinto ezenzeka emabandleni afika umuntu athi uNkulunkulu ngaphakathi, afika umuntu athi yena ukhuthiwe
inkosi ekuyisizeni kwakhe inkosi akalindelayo ukuthi umvuzo uzowuthola ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli wayisiza ku-chapter 3 but abazi ukuthi umvuzo uzowuthola ku-chapter 6. Haleluya, haleluya. Amakholwa alesi sikhathi afuna ukuthandaza manje uNkulunkulu, alindele ukuthi impendulo azowuthola manje. Hayibo, amakholwa alifuna ukulinde khona likaNkulunkulu. Ubona kuvuka iy'nceku zithi zigotshiwe zihamba noNkulunkulu. Hayi ukuthi zihamba noNkulunkulu, zihamba nento ezinika uNkulunkulu mayinazi yena. webatabasha anemfunela uNkulunkulu esenokutholakala. Lithi iBhayibheli uyakuthethelela. Abashaba manje bahamba bethi bagotshiwe, bathi mina mvuso uNkulunkulu, imina ngedwa umprofethi okhona emandleni. Lalela kwakhona lokho ukuthi umprofethi kakabani lokho umprofethi akwabo. Akhona amakholwa ekuseni, akhona amakholwa ekuseni. Lithi iBhayibheli ifunani uNkulunkulu esenokutholakala, nimize seseduze. Abakholwa manje bathi bafunani uNkulunkulu avele itshela ukuthi mina ngiyakholwa. Lalela wento omusha, lalela. Akusizi ukuthi uthi uyakholwa kodwa ungakholwa kuyena. Ungakholwa ukuthi ukhona kodwa ungakholelwa emandleni akhe. Akhona amakholwa ekuseni, akhona amakholwa ekuseni. Anifune ukufuna uNkulunkulu esenokutholakala. Lithi u-Isaya uthi mfuneni esenokuthola, mfunani ngizwe. Lithi mfuneni esenokutholakala. Lokho kusho ukuthi kunesikhathi esizayo, asikakabonakali, asikakafiki. Kunesikhathi esizayo siyeza, nakhona nizokufuna uNkulunkulu, ningene nizokufumana. Hlalani ngamandla kaNkulunkulu, isikhathi sanivumela. Liyeza usuku uthophalayo, liyeza usuku alaziwa muntu liyakushisa njengezimo. Na uNkulunkulu enandabakhe, hlalani-ke ngamandla kaNkulunkulu, liyeza usuku. Lithi uYesu akekho yedwa laziyo, liyafika lushisa njengezimo wena hlala ekhini kaNkulunkulu. Nisakhona amakholwa, nisakhona. Isikhathi engisinikwe esincane kakhulu, isikhathi engisinikwe esincane kakhulu. Lalelani-ke bazalwane, ufuna uNkulunkulu uhlukene, ufuna ubaba, ufuna uNkulunkulu uhlukene. Uyamfuna uNkulunkulu ungakholwa, uyamfuna uNkulunkulu ukholwa. Ufuna ungizwe kahle, uyamfuna ungakholwa, uyakwazi ukuthi umfuna usukholwa. Ukuthi uyakholwa akusho ukuthi uNkulunkulu unaye. Uyakholwa ukukholwa yebo, kodwa akusho ukuthi uNkulunkulu uhambiselana nalento othi uyayenza. Bangaka abantu abathi bayakholwa emnyango kodwa benza izinto ezimbi. Ufuna nibambe ukukholwa nokusonta kuhlukene, into eyimbili engafani. Ukusonta ukulandela, ukukholwa ukushiya okubi kwenza okuhle, ufune uNkulunkulu. Ukusonta udlala endlini kaNkulunkulu ngethuba unikiwe. Funani uNkulunkulu esenokutholakala. Haleluya. Ngifuna ubambe mina, ngifuna ubambe wento omusha, ngifuna ubambe ngoba bamgubane la kulesi sikhathi kunabantu abasha abayibiza ngabafundisi, abayibiza ngamakholwa, abangahambi ngezwi, bahamba ngomthandazo nezilimi. Abashaya abashanda kodwa izwi ungenalo, ayikho into yakho. Lalela kutshela ikholwa elihamba ngoRabashanda, izwi lingenawo. Ulifana nebhanoli elithi malisuka lisuke lijuze lephezulu, melifika liphelelwa umoya libuye selibheke phansi ngekhanda. Ikholwa elingenazo. Funani uNkulunkulu esenokutholakala. Haleluya, haleluya.
ngoba akekho noyedwa ongathi wasuku uJesu ayobuya ngayo. Wehlile uJesu wafela abantu izono zakhe, izono zabo ukuba bamkhonze. Uthi uJohane bebhala, uthi uJohane wehla wafela abonile nabonile ukuze bamkhonze, ukuze bamfune, bamlandele. Haleluya. Ungakholwa ukholo kodwa ungamlandeli uJesu ufana nokuthi uyadlala. Nikhona ekuseni, nikhona ekuseni, ningabi serious kangaka, ngiyathusa. Ngoba lalela khona izinto ezenzakalayo ngizobeka kanje lento. Abantu bamanje sebahamba ngokuthi ngifuna ukubona, iyashaya lento ukuthi ngifuna ukuyibonela. Lithi iBhayibheli lami lana uJesu wa-appearisha abafundi bakhe ehamba phezu kwamanzi. Ufuna ubambe, wayehamba phezu kwamanzi abafundi bakhe bese emkhumbi ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli lami mangilifunda lithi bathi bathuka bembona asambe ehamba phezu kwamanzi. Wathi uPetru wabe nguwe yini lo Nkosi? Wathi uJesu yebo kimi. Wathi uPetru mabe nguwe, uyabona ukuthi wayefuna ukuyibonela. Wathi mabe nguwe ngitshela ukuba nami ngize. Wathi uJesu weza into afike nayo-ke into efike ishaya abantu. Uyakwazi ukuthi uze kuyena usahamba ngokwakho ukholwa, ungenakho ukholwa uJesu. Lento ekhuluma ngayo ungenakho ukholwa kuyena, ukholwa ngokwakho. Weza uPetru ehamba phezu kwamanzi eza kuJesu. Wathi esebona amagagasi eseba makhulu kakhulu nomoya usuba mkhulu kakhulu olwandle, waqala wamitha wathi Nkosi msize. Iyona nto ezofika ishayeleyo phambili thina abantu abasha, ngoba sihamba ngokuthi sibiziwe kodwa mayinazo khona kaNkulunkulu. Uzohamba ngokuthi ubiziwe wena wedwa, uyazazi ubiziwe, minus izwi, minus umthandazo, ufike ushayeke phambili ugcine usuwenza into engekho. Baba ngiyabonga.